Tonight we are honored by God Himself on a Father's Day. Happy Father's Day, Mama. Amen. The present and the absent fathers, happy Father's Day. Amen. Amen. Those who are present, those who are absent. Amen. And then we say thank you, Pastor Lana. We are honored tonight to have Bishop. Pastor Lana, Bishop. Hey, kudala ngamlandela ngithi kodwa ngoba ngimema Bishop ngiyabantu kodwa mina akwazi ukumema. Amen. Nayi inkosi yangenzela umusa on a Father's Day kufike one of our fathers in the nation. Hallelujah. Hallelujah. Inhlangano yamabandla lawa asindisiwe siphethwe uyena uBishop. So ula njengobaba wethu endula futhi njengobaba ofana isiqhoko soba uchairman kwinhlangano yabafundisi baba lana asibanike abantu amanzi asibanike abantu sawoti masoreporter hayi umkhize cha uziphethe kahle akaqala umkhize kwakhe. Amen. Amen. It's an honor to have Bishop Pedro from Essos Harbor. Hallelujah. What a father, what a man of God. Let's honor God, Mazalwane, and Sazana of Bishop. Let us put hands together for the man of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Let's give honor to whom honor is due, our host, Bishop Mkhize. Let us shake his hand. Amen. Kabazela, ngicela ukuphakamisa isandla sombili ngibonge kakhulu for the door that you've opened for me to come and share the heart of God with abantu bakaNkulunkulu. I'm not taking this for granted. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Amen. Baye badlale nami ngeKhabazela abantu nje ukusho ukuthi ngeke esiphiwe wazi umntwana uyabiza ngingazi naye ngabiza bani. Mina ngokuzalwa e-Assembly of God ngizalwe khona ngakhuliswa khona ngalotshwa khona in the ministry. We've not been taught money. We've not been taught money. Thina saqala ukumenywa usathola i-envelope enencwadi kuthiwa sibongile. We've never complained. Sithola envelope in 100 rand. Never complained. Because our business is not about money. Angisho imali mawunayo abuse abantu bakaNkulunkulu. Kodwa this business is not about money. Kubuhlungu nje khona ngoba kwesikhathi the shape that God has made you to be. Ngoba our gifts are our shapes. uNkulunkulu akushapele ibandla. Ligcina ibandla lishoda ngawe ngenxa yokuba livalwe isisu sakho. Never uvale indawo ye-gift ngenxa yesisu. Never. I started preaching Lonyamo ka 45. I've never charged money. We price kanjani into ongayazi. We price kanjani into ongayazi. How do you attach monetary value to something that does not belong to you? But it's God that uses people. Abantu abasebenzeli uNkulunkulu. Umahluko lapho Kabazela. Kunabantu abasebenzela uNkulunkulu kodwa
most of these guys esishumayela nabo, some of them were in schools befunde ikole. Yesterday bengishumayela eMagate, omunye umfundisi uthi uBishop Ndlovu preached a message 23 years ago, but I was still in school. Namhlanje ngumfundisi. Leyo message stayed with me. That is the hand of God. Akuyinga eloquence. Abantu abazokhuluma, they cannot speak for God. uNkulunkulu ufuna abantu abangamabhemu ukukhuluma ukuze yena akhulume ngabo. It should not be about money. Saphuma thina si-excitwa ukubona imiphefumulo isenkosini. Ngisho la ekhaya la ngizalwa khona e-Assembly of God eMlazi. Mawufika komuntu uphumlani yamazi bawutshela. uNkulunkulu used me remarkably ebandleni. Ngakwazi ukuhlala under the leadership ekhona. Kwesikhathi uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi akwenza ngathi uyisihlakaniphana. And then you begin to look down upon God's leadership. uNkulunkulu umuntu bembizile, abantu bakwa-Israel badliwa zinyoka ezincane ezinobuthi nje. 3 things that they committed. 1, they spoke bad about God. 2, they spoke bad about Moses. And after that, they spoke bad about God's provision. But lesinkwane silulana. But uNkulunkulu sebenje baredi wakhipha inyonga ezincane ezinesihluku esibulalayo. A lot of them died. When bephenduka bekhala kuMoses, uthi uNkulunkulu Moses, misa inyoka yethu sensiyeni kodwa ngeke siyiqede lezi zincane. Ngoba lezi zincane izona ezizoba drive ukuthi bayekele. Kisho, when you study the history of Israelites, the Bible says uNkulunkulu somandla wayinamandla okudlula eGibhithe nje wayibulala amazibulo okubulala yonke into yaseGibhithe. But he did not do that. Wayeka impi yaseGibhithe nenkosi yakhona baphila ngoba wayesafuna ukubasebenzisa for his glory. And I stand here to tell you ukuthi ukuba iGibhithe nemakhona nempi yakhona babengekho ngoba uIsrael akabawayo manje. Ngoba wayezokwenza into eqala ukubonakala wathi mayivula ulwandle. Wathola kuzokwela umuntu. Into yabawelisa impi yamaGibhithe. Wabenza bamukela imiracle yabo through izitha zabo. That's why ngothandazela ukuthi ifukulule bayibulala. Ngoba ezinye zazo uzibekela ukuthi izona ezokulekelela for you to receive your miracle. Amen. Kabazana, ngiyabonga kakhulu baba. God bless you. Bafundisi, baBishop, ngiyabingelela. Bafundisi bami, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela ubaba nomama, intombi nensizwa, our keyboard player, ongapha, odlala kamnandi kakhulu. Ngibingelela nolusha engilubona lukhona. Amen. Siyabonga kakhulu basabane ubukhona benu. Busho into enkulu kakhulu. Angazi lento ihlangana nomlayezo uNkulunkulu anginqikeze wona. You know, Kabazela, I'm hungry ebudaleni bami. I'm hungry to see the church beginning to operate
ibandla lakhiwa diversities of gifts coming together to function like a guitar. Ngeke nayibona igitha. Igitha iney'ntambo ezingalingani. Kodwa ifakwa esigingcini esisodwa. Bese lozo zidlala ayitshune. Ebese beyidlala zonke lezi ntambo zikhipha imelody. Ekwahlukaneni kwazo zikhipha imelody makazayo. Kodwa intamba kudingi ziyishintshe ifane nenye. Ngoba le melody yakhiwa ukuhlukana kwazo. Kufanele if God has shaped you ngendlela oshapele ngayo, your gift, we begin to appreciate other gifts. Do you know what uma yazi gift yakho, you will not be able to appreciate other gifts. Ngoba nawe usayifuna. Kodwa once you know ukuthi this is what God has given me, you begin to say ukuthi in order for us to build the body, we need that. Ibuke incwadi yezenzo, ibuke incwadi yezenzo. iBhayibheli lithi kwezwakala ey'ndlebeni zebandla eJerusalem ukuthi i-Antioch uqalile umsebenzi uyashunyela ivangeli. Kwakhishwa uBhanaba. Ukhishwa uBhanaba ngoba uBhanaba is an example ulo okhuthazayo. Igift yokukhuthaza. Mayifika uBhanaba wafike wabona umsebenzi uNkulunkulu awenzayo, wabaqoqa abazali abahlalisa phansi wabakhuthaza. Wayesebona ukuthi alikwazi bandla kwakhiwa ngegift yokukhuthaza. Wayesehamba wayofuna uSawuli, uPaul. Wathola uPaul wabuya naye. 11:26 izenzo zithi bakwasekwenzeka bahlale bangena unyaka wonke kufundiswa. Abese verse 26 wakhona athi kwaqale eAntioch ba abafundi kuthiwe ngamaKristu. Ama-gift operator ngokushintshana. Kungenele gift, kungenele gift, kungenele. I'm hungry to see the church operating like that. Today into ekhona phakathi kwabazalwane eyokuthi mawuke wamenya umfundisi engathi ungavala ngabe kusamenya umuntu omunye. Kanti you are a limited gift. Ngeke umzimba wakho wena. Amen. And abafundisi i-fivefold ministry understandani bazalwane anibizelwe ama-local churches enu. Futhi biblically biyase lento esiyiholayo are not local churches, ama-home cells. Ngoba i-local church is the church in the locality. Eyakho sewuhlangene nabanye abasemarispeto bese kuthiwa the church at Pietermaritzburg, that's a local church. Awukwazi ukuthatha le home cell oyiholayo bese uthi yona iyi-local church. You are limiting yourself. Ngoba wena awubizelwe lesicakogana sabazalwane. Wena uyisandla abanizwa kodwa abazalwane. Wena uyini? Igift yakho isizwe awuthi asibona isandla. Isandla isona sodwa esinelungelo lokuthinta wonke umzimba. Ezinye izitho la sihleli khona sihleli asikwazi ukuthinta ezinye. Kodwa isandla siyithinta zonke. So don't limit ngoba abanye benu nizofakanga. That's why nibulawa ngama-strokes, nibulawa ngama-heart attacks ngoba uhleli nalabantu ohleli nabo kanti vele suyistiflishile i-growth yabo. They are not growing anymore. Kunalowo benza wena uyuncipha. Unjengomuntu osivalela ethinini ukuthi ngizohlala kuleli thini kanti beyond that. Fanele stretch your wings and fly to other places. Touch ezinye indawo ngoba that's who you are in the body of Christ. In local church eyama-elder. Abafundisi be-local church ama-elders. That's why uPaul ethi kuTimothy umisa ama-elder lapha. Ngoba ama-elder agada ibandla lendawo.
ubafundisa ukuthi ufuna ukubona lento oyifundisa ungayiboni bona. And that frustrates you. I'm hungry for that day where I will see a church operating as a church. See, embracing each other. An example, it's in the family as a better. Family between there are two sisters. There's Martha, there's Mary. Mary gifted differently. Mary lokubangena uJesu abelahlala inyawo. Martha lokubafika uJesu agijima alungisa ukudla. There is no problem. Ibalulekile iministry kaMartha. Ngoba lo Jesu ufikile uJesu odlayo. It's very important. Ibalulekile iministry. Futhi uzoyibona ku chapter 12 iministry yakhe. Ivele esehleli idina sekhiwe. Kuthiwa noLazaro bevuswe ekufeni naye wayehleli kulelo dina. Ehleli phansi kweministry kaDadewabo. Kodwa ngenxa yokuba uMartha enga-understand the dynamics ze-gifting, uzwakala ethi, Nkosi yini ungamtshela udadewethu ukuthi asukume ezazomsiza. That's what the challenge is. Ngoba when you as a recruiter uthi sizokwenza lento oyenzayo, can't leave us to do what God has called us to do. Carry on, kubeka neyakho siyeke. Uma uthandaza ithandaza. Thandaza nje uthanda. Ngoba le nto yokuthandaza uma uzobiza nathi, usibiza mhlambe leyo mina sekuthandaza yona esibizelo kuyona. Kodwa ikhona esinikezwe yona. Manje wena ufuna sishiye le yethu size kule yakho. Ngoba kuwena umuntu oneministry wena wedwa. Abanye bonke bahleli. And this is what Jesus ekhuluma strongly. Umbiza twice uthi Martha, Martha. Udadewenu ukhethile isabelo esihle. Angeke asaphucwe umuntu. Futhi le ayikhethile iswelekele fanele iyenzeke. There is a need for somebody ozohlala enyaweni. And uthumfo wabo umeguleza akavuswanga itafula. Waphuma etafula ngoba kwetafula wahlangana noJesu endleleni. uJesu ezekhaya wahlangana nowetafula wathi ububuka wona abamfutha ngafana. Lo wetafula akakhulumi, ukhuluma same words kodwa posture is not the same. Ngoba lo wetafula is blaming uJesu ukuthi we sent for you did not come. Uyabuya uyongena endlini ubisidoda ukuthi nangu sefikile umfundisi. Uma ephuma uMary ngoba oyinyawo. Repeated the same words asho uMartha kodwa washo useyinyaweni. Lithi iBhayibheli wavulwa khala uJesu esinyembezi. Wayesebuza umbuzo ethi nimbekephi ngoba sekufike oyinyawo. Stay in your lane. Stay in your lane. Stay in your lane. Stay in your lane. Wathi kimi uMiles Monroe sikhuluma naye wathi stay where you are until they come and find you. Hlala la uhleli khona sizofika sokufuna. Amen. Hlala la uhleli khona sofika sokufuna. Wathi uJoseph kuleya kapera ayiboshwe nayo wathi ngicela uma usufikile phezulu usukhulile umkhumbule mention my name bese ivese ngezansi ithi he forgot about him. Yes, umkhohlwa uma bekhohliwe mosukhathazana hlala la bekhohlwe khona uzobizwa isidingo uzophushwa.
uzosinyathela. Kanti uma uqale discover your identity, kuba lula ukuthi ukwazi operate kwi-collective when we are together. Kodwa mawuze wafuna i-collective identity without embracing personal identity, uzoba inkinga kwi-collective identity. Uzophila impilo ukuthi silosikhuza siqala. Uzolophunyuka kanti silo sinqanda sikhuluma akwenziwa kanje. Hayi akwenziwa kanje. Yabona asinasikhathi sokukhuza. Mkhulu umsebenzi esibhekene nawo. Wena ngizokhuluma nawe. Who are you? Who are you? Who are you? Life has informed us ukuthi there is a difference between knowing and understanding. If you know, you will know what this is a sofa or a chair. But when you understand that this is a chair, we are sure in just knowing. You might know that most of us came here with cars, our driver, you might know the car. It's something else to understand the car. Abantu who don't understand the car, uma imjabele mgaqweni fanele kamizwe into yi-understandayo. Ngoba ngeke uyenze lutho ngolwazi ukuthi wena uyayazi. Lo yi-understandayo-ke ukhulumise ngale ecingweni athi yenzani. Ngesho hayi mangiphendula ukhiye nje ayidumi ethi uzolokalathi uke wawucheck upetrol ukuthi uyeza bese kuthiwa you don't understand that. Uzuthi uzaphi upetrol ubona wena abesethi no iya ku-carburetor lesi sino-carburetor nama-injectors ufike udonsa intambo lapha nemipipe elima-injectors ubona upetrol uyayeza yini. Awu-injector kunjani kona lokho? Abesethi no, let me come. Abeseza into umkhokhelelo imali yokuza ingoba uzobridge i-gap between knowing and understanding. Uthi fika nabeke nangena phambili sithatha besiphendula ukhiye uphendula athina kuhlengaphansi. Kuhlengaphansi. Yeah. Kulungiswa. Still uzosuka la understand. And at time yeka petrol yes. Asho awubona umuntu ukhiphe shothi. Bese thoma ngibeke iplug elodwa thathi into zakho avula iplug elodwa bese libeka la faka isikutana ufuna ukubona umlilo uyeza. Athothi umlilo uyeza. Kwesikhathi asavule la i-distributor cap afuna ukuyibona endaweni udoti kodwa mhlawumbe iphenduka irota. Ngofanele kuphenduka irota ithinto ama-plugs bese kuqhuma umlilo enjinini abese amapistons amehla bese la uconsa upetrol uconsele lapha ngamaplug ulayitha umlilo qhwi wena izwa to that understand the car. Ungekuyona ukodwa uyekhaya namhlanje mafutha ukuzama ngoba you don't understand. Uvaleke ekutheni failure to understand. That's why I'm to gain understanding. uJesu uthi lamadoda awabizayo 4:19 Matthew ngilandeleni ngizonenza abadobi nabantu. Ubasusa bedoba ofishi bayadoba abantu
la khona khona ufish fanele usihluphe ngoku-understand ufish. Ngoba ufish usubanjiwe uma uvula umlomo ubuze bona ukuthi ubekwa yini la ungathi ngigcine ngigijima nje ngabona ukudla ngathi ngiyakunqaba uphumela ngaphandle. Ngoba yonke into okudotshwa ngayo idotshwa kudotshwa usima ngelo langena emanzini liyasithela ufish angakwazi ukulibona. Iwuku lifihlwe ngokudla kafish. Ngeke udoba ufish kungena phakathi ubaba amabhakede uthi ayisifike ngoba ufish luyamele nje. Understand that the thinking kafish. Uma ethi ngizoniza abadoba abantu uqonda ukuthi I will make you qala ngifuna ukutrain how we understand umuntu. That's why most of our evangelistic ministries aphumela ngaphandle sibuya nomuntu oyedwa kodwa i-cost esiyifake lapha ibimangalisi. Ngoba we fail to understand umuntu. Futhi noma esedotshiwe umuntu labantu abadobayo ufish umsebenzi. Uma usudotshiwe laba abayodoba abahambi namasosipani namafutha ney'tofu. Baba bephethe izitsha zokufaka ufish asebedotshiwe. Babuye nabo beze nabo ekhaya la kusakhona umsebenzi ozosuka. Almost serious than ukumdoba ufish. Kunzima kona ukumdoba kodwa kunzima umsebenzi esedotshiwe. Ama-scales akhe ayasika ama-scales kafish. Umsila wakhe uma ubambe carelessly ungawa-understand ufish uzokusika ukwenza inkinga. Abantu abalungisa ofish bebalungisela ukudla bavamise ukulimala ezandleni ungakadli ufish. That's why manje fanele ukuthi umuntu ophumayo ukhabazela okuthiwa uyodoba fanele lo muntu abe connected to the local church. Ukuze local church imqeqeshe ukuthi uma udoba ubhasopho ingozi. Ufish ingozi sewusesitsheni usufile uhleli. Abanye baphume beyodoba bafike basala khona ekudobeni. Belinyazwa ufish osudotshiwe. Fanele abantu abakwazi ukuhendlisha sewudotshiwe. Ukuthi uma udotshwa usudotshiwe nayo indlela uhendlisha usungakulimazi. And lapha fishing nento ingadliwa. Ofanele zikhishwe. Zibekwe ufuna umuntu understand ukuthi yini engadliwa fish. Manje mawusufike la kufanele sikhale phansi sisebenze sikhiphe lento ogatsheni yabona sibakhiphe ogatsheni sibabeke phansi ngoba wena uzobusishaya ukuthi wena undlovu wangempela. And asiyazi into kaNdlovu wangempela sazi uJesu. So kufuneka ngosizo likaMoya Ingcwele bathi bebamba bekhipha into engadliwa ubungabuza ubuhlungu. Uzuvume sikuhlinze. Sikhipha into engadliwa sisike inketha lesiyilahle lapha siwufake emanzini siwashe ufish bese uphekwa ufish. Uthi usuphekiwe ufish uyingozi sewuphekiwe. Uyingozi usuphekiwe sewufakaza. Uzuthi lokhu ufakaza amathambo la. Uzothiwa hayi ingane ningayinika ufish ngoba unamathambo ayingozi. Uzwe mefakaza ukuthi lokufakaza kuyingozi ey'nganeni. Ufakaza carelessly. Bonga amandla kaNkulunkulu siyabonga amandla kaNkulunkulu kodwa fanele ngoba sidobile. We stop. Amen. Hallelujah. Personal identity. uNkulunkulu mabe ezokwenza umuntu original. This is what I normally do, Kabazela. This is what has happened over the years. I refuse to get into the New Testament and not understand the Old Testament. I always want to go beyond the original. Kwakuyini inhloso kaNkulunkulu. Konakala
ukulungisa fanele sidiagnose. Dokotela uthi uphonsela nje outpatient department ekuhlamba umjovo. Ukathatha amathesi. Ayobheka acubungu. Uthi ugula ukhala. Bafika bathi asimkhipha abanakile. Bathi sathatha amathesi. Bafanele umjovo wenziwe usuthe wena. Hayi sathatha amathesi. Silinda amathesi. Jesu. Bathi sisathathe amathesi. Ngoba amathesi athathiwa azosho ukuthi yini ufanele ukuthithwe nendlela ezothithwa ngayo. Abakwazi mawufika ukukhwehlela nje, ukukhwehlela kufana. Yabona? Beka umfowethu ukhwehlela bethi ukade kukhona umkhize lezo night bekhwehlela kanje. Angilethe ngithule umkhize simini. Umkhize wekhwehlela okwakhe. Na ukhwehlela okwakho. Amen. Babheke lokukhwehlela kwakho. Babhekane nokukhwehlela kwakho. Last week I see that no more bekhwehlela kanje bekhwehlela okwakho. Namhlanje sibheke okwakho. Ngoba fanele siministerishe according to the needs. Don't count abantu ngenombolo. Don't say my church linabantu about 2,000. You've missed it. Ibandla lakhiwa ngama-individuals. That's why iprinciple kaJesu ethi ezami ngiyazazi nazo ziyangazi ngizibiza ngamagama. Ngiphume phambili bese ziyangela. Alifunakala ibandla elivuvukayo. Funa ibandla elikhulu elingavuvuki. Noma livuvukile lizokohla. Mase kohla uyajabha ngoba uthi kade ubuye nabo sipapathise 200. Wait 6 months wazokhona. Libohla. Ugcine kusale oyedwa laba bebaphathiswa. Ukhalele bakhe. Kanti wasuke waleka lavuvuka. Sibakhulisa individually. We pay attention to them individually. I have to understand them. Ngamunye. That's why uJesu yakhe team, uJesu team kaJesu. uJesu wasuka waya ngasolwandle. Wathola ababili. uPetro noAndrew. Wathi ngilandeleni ngizonenza amadobi. Wahamba nalabo ababili bazokwenza amadobi abantu. Kwesikhathi we miss that. Ngizonenza amadobi abantu. Uma efika kulama madodana akaZebediya, wathi wona ngilandeleni akasho ukuthi ngizonenza amadobi. Amadobi abantu ngokaJesu babe babili. Two. Oyedwa yilo oshumayela kusenzwe 3,000. Yilo landa inqwaba bese bakhona uAndrew olanda 1. Mawuzokhuluma ngoAndrew uza nomuntu oyedwa. Kodwa ubaluleke njengalo olethe oze no3,000. Yes. uAndrew nje mozokhuluma ngaye uza nomuntu oyedwa. uAndrew uyakhulunywa ukuthiwe sobanikani labantu ukudla kukho sokwenze njani athi uPhilip noma singane imali engakanani sithenge izipho ngeke zibanele batshele bahambe bayodla abesithi uAndrew khona kufanele ngimbonele. uAndrew nje athi khona kufanele ngimbonele la uphethe lunch. uAndrew wasubona umfana ophethe lunch. Kuma multitudes abantu uAndrew wasubona umuntu ayedwa. Kodwa lo muntu akubonile abe yimpendulo kuma multitudes. Hallelujah. Yes, what? Masenze umuntu ngomfanekiso
wethu Genesis 1 verse 26 it's a meeting of the God family mayihlangene basenza umuntu bomfanekiso wethu basenze njani basifuse. These are two words ezihlukene. Umfanekiso, image and likeness are two different things. Image is to look like, kodwa likeness is to do things ngendlela enza ngayo. Asikakwazi ukuthi umfuzile until wenza. Asikamazi ukuthi umfuzile until udaba njengaye. Ayikuthiwa ufuza umkhulu wakhe naye wadaba acule kanje. Wadaba acule kanje. Babona ngoba esenza. Ufuzo. Kodwa umfanekiso afanele wenze lutho ufana naye. 27 uNkulunkulu wamenza umuntu umfanekiso wakhe wamenza in his image. Yezwakala basebani? In his image wamenza umuntu. Umesebenzile after his likeness. Uzwakala basebani? Verse 27. He created uNkulunkulu before he made man, he created man. So kusho ukuthi verse 27 umuntu usekhona kodwa in a created form. Umuntu usekhona in a created form. Ucreatiwe. And the creation stays in the mind of the creator. Mawunendlu uqala ube nendlu ekhanda ithwale la ekhanda. Singayiboni thina until you put it on paper. Mawusuthola laba abadrawsmen abazoyibeka ephepheni sewuyoyinika umakhi wakha indlu esuka engqondweni yakho. Lendlu before thina siyibone siyibabaze namakamera u6 amakamera u6 aqala aphile engqondweni yakho. You created. So umuntu in a created form, he is in the mind of God. He's in the mind of God. Akakafiki u2:7 Genesis. U2:7 osothi manje wambumba. Yabona wambumba. Na kukhona into ezenziwe kuwena in a created form. Verse 28 wababusisa. Awubusisiwe in the made form. Ubusiswe in a created form. So ngeke isibusiso sakho sithole kwi-created form sikhanselwe i-made form. Ngoba wabusisa ungenzanga lutho. So ngeke into manje osuyenze in the made form ebesenza uNkulunkulu ajike umqondo nge-creation. You were blessed. Uma kukhulunywa ngokuthi multiply akukhulunywanga in the made form, kwakhulunywa in the created form. Uma kukhulunywa ngomqobo umhlaba akukhulunywanga in the made form, kwakhulunywa in the created form ngoba i-mandate ka-created man is the earth. Ikhani uNkulunkulu ezobuya ku2:7 ambumbe umuntu bese embumbile abese keep umuntu ocreative. Amvalele umuntu owenzile. Ngizomemezela namhlanje. Awulona udongwe loluhleli kulona. Kodwa lolu dongwa is housing somebody that was created. And akufanele lolu dongwe lukulimite. Fight ukuthi lolu dongwe lungakulimite. Ngiyazwa? It's important. Ngoba uma sibuye sibheka chapter 3 sesibona manje ukonakala kwezinto. Let me show you into zonakala kanjani. A serpent ifika izoxoxa noEva. There are dangerous conversations. Khona inkulumo ethi saqala kufanele kuvaleliswe. Ngoba kuqala kuyi-conversation engenangozi kodwa it can be harmful. Amen. Khona ama-conversation ofuna ungawa-entertain. Uthi hayi bafowethu, ake ngikhuluma bevele khona umhlangano. Obukho nawo usaxoxa nje. No. Khona la ngikhuluma khona. Ngisobe isibonana.
kanti uyazi ukuthi le conversation Jolos, the conversation izomlimaza. Whoever entertained a conversation, and as a result of that conversation, I want you to see how systematic the evil one moved into Eve. uNkulunkulu ushilo waqala ngokubuza into ayaziyo ukuthi shilo. Kwasho ukuthi ubuza kwekhaza istrategy uEve uyistrategy senyoka. Le nto engaqondene noEva. That's why iBhayibheli lithi uEva abonanga. iBhayibheli masikhuluma ngona lithi uAdam. Ngoba uSathane was strategic, he wanted to get to Adam, kodwa he knew ukuthi ngizosebenza into enzima angene koseduze kwakhe. Wangena strategically. Ufuna uAdam. Ufuna uAdam. Ifana nezenzo chapter 6. Leya nto yamatafula lapho abela khona abafelokazi nani. Leya nto ifuna uzoshaya ipulpit nomkhuleko. It's a project enhle ngoba ama finances asekhona kodwa be careful guard ipulpit. Ngoba ungayibona isuka le kanti izofuna la. Kwathola ukuthi abapostoli badwele wisdom bakwazi ukuthi mase kunikwa bona kuthiwa bayancishwa bakithi kwasho ukuthi besebethi hayi basonene ngekuhle ukubathina sishiye inkonzo yesu so protect his witty khethani phakathi kwenu abazoya ematafuleni ngoba awukwazi ukuya ematafuleni ubuye uze ngoba kuyakhalwa ematafuleni umlayezo uyalibala ematafuleni ulinyazo umfundisi oshayela iveni elayisha izimpa zakwa Pick n Pay abazali bathi njengoba sibika nje 111 sizokuthiwa iningi uzoya sengishiye funa umfundisi madoda ayifikelwe le ndawo khethana abanye abazoya lapha. Kodwa this time around, let us qualify them. Ngoba laba bakhethiwe babe kade le yankonzo yamatafula iqale bengekho ready with the leadership yakho. Don't start a ministry ungakabi nayo leadership yayo. Aluraise ama leaders ayo. Uma uqala umhlangano omama engekho umama abazomela lo mhlangano. Ngoba omama bebeqala lapha kuthiwa hayi sobona mama bani umthembu obusumdala awuyingabdala la awuyingabdala uzokususela inyakanyaka ungamthembu uzokususela inyakanyaka udinga uyeke ipulpiti uphuthume kolungisa umonakalo kanti nawe sewuyangcola ngoba kwafika ukuthi uzoxazula khona ezikulindile ukuthi uzosayida nobani. Akukuhle thina ngeke sishiye inkonzo yesu nomkhuleko ukhethana abanye uma bebakhetha baqualify boyengcwele uhlakanipha igama elihle kube yibona abaye ematafuleni bathina sizoqiniseka emkhulekweni naseswini laba bamlanga abanyakazi ngoba fanele umlayezo ungangcoliswa into yamatafula. Hallelujah. So uSathane was strategic, but look at the moves. Ume move ufika lapho uqala ingxoxo noEve uyezwa ukuthi uEve uyam-entertain and uEve ngoba laba besifazane they are dangerous abangama incubators. Into bayithatha incane bayikhulisa ibe nkulu. Uma ephendula uEva akaphenduli njengokusho kaNkulunkulu ngoba vele uNkulunkulu akazasho lutho kuEva. Wakhuluma noAdam. Adam wahluleka complicated noEve I don't know kodwa ngizwe uEva sethi hayi uNkulunkulu ushilo wathi asingahle wathi asikawuthinde ngisho ukuthi akazasho ukuthi wathi le nto yokuthindwa nokungathindwa iyo le eyenza kube weak.
ngoba you are opening gaps emlayezweni wakho. Don't add anything awuhamba unjalo ukuze uzivikele wona. Uthi umuntu usethi uNkulunkulu wazile. Ngifuna uNkulunkulu wazile ukuthi beke nahle. Nizohlakanipha nifane. Kodwa iqalelo bethe ubenza abafane naye. In other words, uthi uSathane musukuyibuka lento. Musukuyibuka lento njengabanye abayibuka. Ngoba into yenu eyokuthi lento eyisikaza niyithatha serious. Anokwazi ukuyilalela and scrutinize, critically analyze. Osho ukuthi ithi nyona. No. uNkulunkulu uqamba amanga methi nifana naye. Into ezolenza nifane ukudla. Yabona uNkulunkulu le ndaba usomqamba. Ueva mehla. Lento i-disobedience ayivele edleni. Udla ngoba vele sewubuyile. Uwe ngesikhathi econceive ukuthi uNkulunkulu can lie. Angifihlele umuntu ozosihlakaniphisa. Lithi iBhayibheli wathi mawubheka wangabe sawubuka ngamehlo kaNkulunkulu wabuka ngamehlo enyoka. Wawubona ufanelekile. Inyonga iyoshaya i-identity. Ngoba ngeke akwenze lutho engayishayanga i-identity. Akwenza ukuhluleka uku-embrace into yiyo. Wathatha wadla umyeni wakhe. Umyeni wakhe wathi ufike wathi Ben sengidlile nawe ngicela ukuthi just take your peace. Wathatha evela ngoko wadame ngakhonto kaSibawu wadla. Ngesikhathi uEvela izulu alishoyo lutho kunede kwadluma uAdam. Weswaka lonkulu behamba ensimini. Behamba ensimini base bebaleka becasha ngenqamlelo. Babaleka bacasha wamemeza wathi Adam uphi. uNkulunkulu umemeza uAdam umbiza ensimini uNkulunkulu etshalo yena ngoba umuntu uyakwazi ukucasha entweni kaNkulunkulu. Yakwazi umuntu ukucasha entweni kaNkulunkulu kube ngathi usenoNkulunkulu kanti sebehlukene. Bathi abantu bemsalutha kanti uNkulunkulu uyawuza uthuphi. Futhi uyamuzwa besabelo Adam uthi silapha uyabona usho useduze sisilapha ukuthi lesingabonani noma ngiphakathi kwezihlahla ezitshalo wena kodwa bengicashe lapha phakathi kwazo silapha Nkosi. Yini nidlile yini? Hawu inomfazi owanginika yena. Adam is not blaming Eve. He is blaming God that brought Eve. Seyihamba indawo endekele nto fanele uNkulunkulu asidefend ekutheni it's not me, it is the nature ekini nilahle leya nto ye-identity yena. Uma ifika kuJesu ugcwele umoya chapter 3 uJesu uyabhajatiswa mayiphuma emanzini uvuleka izulu lona uyindodana yami engithokoza ngayo musweni ukhuluma ngawo uNkulunkulu amtshele bekhuluma uNkulunkulu ukhuluma ngoJesu ukhuluma ngoJesu ukhomba ukuthi lo uyindodana yami engithokoza ngayo musweni. Ngakusasa uJesu egcwele umoya ongcwele umoya ogcwele umholele ehlanu ukuthi ayolingwa uma efike ehlanu itest yokuqala lithi iBhayibheli uma uyindodana kade kushiwo izolo kuthiwa uyindodana kusho uyise uSathane uthi uma uyindodana isho kulamatshe aphenduka isinkwa. In other words uthi lokho bekusho yihlo angikubone mina into engiyibonayo ukuthi wena usoba yindodana mawukwazi ukujika amatshe abezinkwa. Wathi uJesu suka Sathane kulotshiwe uthi umuntu angephile ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi avela emlonyeni kaNkulunkulu angaphila. Wanqoba uJesu ngoba wangaphezu kokusho kukaNkulunkulu noma wayifuna ukuzotwista i-identity. Basamile bethi bayithi
lesihlanu elithi yenzani indlela enkosi iqonde. Akuyona yonke lento ngoba ungazazi ukuthi ubani bazokutshela ukuthi ubani. And you'll be forced to embrace what they are saying. Hallelujah. We operate from the strength of our identity. Identity yakho is who you are. Noma ulele, noma uvukile, noma uyahamba, noma umile, you remain that. You remain that. And identity yakho iyona iyona identity. uSamson akafani namanye abanaziri. Amanye amanaziri bathatha isifungo, abazobanikezwa yini? Bathatha isifungo sobunaziri, set themselves apart unto God. Kodwa uSamson akayena umnaziri wesifungo, umnaziri weseed. Umnaziri weseed yafika ingelosi isizotshela uManowa yathi ukhona esimphethe esizokukhuluma esibelethweni sakho nje ungazali, kodwa uzofanele wena manje hlukana notshwala, hlukana nophuzo oludakayo, ngoba lento ozoyithwala umnaziri. uSamson umnaziri wesibeletho, ufika esibelethweni kuvele sekufika umnaziri asifungwanga uye. That is why umnaziri noma esebhotshozwa amehlo, awuyakhuluma nje kodwa ngoba ubhotshozwa amehlo kumqedi umnaziri, ngoba kwafika umnaziri qala amehleni akafiki. Umnaziri wendele uManowa engabathola abantwana for years, but ingelosi yafika isiphethe isidi yomnaziri, yamkhuluma umnaziri wasefuna ukuthi yena akayeke utshwala. Wathi umyeni wakhe no, ngeke kube utshwala phela, akabuye lo muntu ukuze azositshela ukuthi kumele lo mntwana simkhulise kanjani. It is the identity that informs people how to treat you. It is your identity that informs your family how to raise you up. Jeremiah, uthi ungakabiki esibelethweni ngakwazi. Usho uJeremiah kamasi esezala wamasi engakabizala. And uprofeti kaJeremiah akusibona uprofeti ofika uhamba esikoleni sabaprofeti yokufundela, yilo athi ngabe ugqoka usesibelethweni, uzalwa nje vele usuprofeti. Our strength is in embracing who God has made us to be. Ngisho kuJesu wafika ingelosi engakafiki kuJesu, yazoxoxa ngaye, yazoxoxa ngaye engakafiki, ukuze uma efika simbuke njengengxoxo. uJesu asigijima emva kwakhe sibeke ingxoxo ukuthi uthi uyozalwa intombi, bese sibona ukuthi siyibona intombi ingena ngoba simbheka ngombhalo. uJohane wafika ingelosi, ugogo uElizabeth esemdala bengabathola abantwana, wathi uZakhariya eshisa impepho, ingelosi kaNkulunkulu yaba ngakuye yayisithi, Zakhariya uzwakele umthandazo wakho. Ngakho-ke ngizomemezela ukuthi unkosikazi wami uzokhulelwa azale umntwana. Yayisimchaza ukuthi uzoba njani, yamchaza ukuthi uzoba njani engakafiki. uJohane akazange afanele anqandwe otshwaleni nge-counseling. Kwafika imbewu vele ngafunda uJohane. Uma ezophila uphila i-identity. Akakwazi manje uJohane ukuthi uyena asibone. Khona enye into abayishoyo uthi ithi ingelosi lo esikhuluma ngayo uyokuba mkhulu, uyena ohamba phambi kwenkosi, uyena zikhulunywa ngangafiki.
kusaxoxa ngelo sixoxelwisi ebesithi uyogcwaliswa ngomoya esesibelethweni sikanina akakafiki njalo kodwa yonke into yakhe seyixoxwe yaqedwa manje ukuthi uyena silandela ukuthi kuthiwene engakafiki ngoba uzophila i-identity akabhayisa nethi izinto ezenziwa ngabanye akakopisha into zabanye abafana ngoba kunengxoxo before afike. Hallelujah. And Johane mdala kunoJesu ngo-6 months ngoba uMary uthe esibamba isisu uElizabeth wayeselo 6 months kwatholakala ukuthi uJohane uzozalwa kuqala before uJesu kwezwakala uMaria ethi ngikhumbula umhlobo wakho wena ubona uMaria ekhumbula uElizabeth kanti umntwana uJesu obhabhatisa ngomoya uyabona yedwa isozana ingabhajathisiwe fanele ngiphuthuma kodwa ngizophuthuma ngesibeletho wakhuphuka uma behlangana uMary noElizabeth kwaphuma ingane ngesikhathi kuphuma ingane ngoba le ngane ethwele uElizabeth izinto engayazi kanti ibhajathisiwa ngomoya isesibelethweni sikanina uempowerisha your identity. We here not to be lost. Sila ngoba kunengxoxo manje. Kunengxoxo ngawo. Kunengxoxo. Kungenzeka ama-forces akuthatha kushonisele kodwa ngizosho namhlanje ukuthi into wenziwa yona into wenziwa waba yiyo ngeke ikhanselwe ukuthi kulaphi wena ngiyamemezela lento inamandla okukhipha ukipitweni sewukhipha i-identity ikubize kwenye indawo ithi i-identity fanele uyashumayela bakubona kuphela bathi nakulokuvela le kanti uNkulunkulu ingoba i-identity iyakulanda ithi ufuneka uzothi kumina uJohane ngiyamthandela lapha uJohane ulinka uJesu ne-identity labanye bamkopisha esefikile kodwa uJohane uthi ulizwi wabekho ulizwi wabekho ulizwi wabekho enkulunkulu bese kuyena lo ulizwi wehla wabathi athi konke kwavela konke okudaliweyo kukhona ingenxa yakho awunyezwa besalazi uJohane uzosilandisa nge-identity ukuthi yena nawe kodwa la ukhuluma ngayo mfundisi wami ukhuluma uKristu ulokheke emzimbeni woJesu and uNkulunkulu akakwazi ukusebenza yize uKristu akakwazi ukusebenza umzimba usemncane so uthatha lo mzimba uyisa kaJoseph ukuthi uyokhuliswa khona ngoba fanele lo mzimba ukhule uzokwazi ukuthi uthi reconcile lokho yikho before ufike fanele manje kukhulunywa noJoseph Joseph thatha umntwana ubaleke lo mntwana uthiwa ubaleke naye kubalekwa noJesu kodwa phakathi khona uKristu omdala kunoHerode kodwa akakwazi uku-operate uKristu esemzimbeni omncane fanele kubaleke naye uhambe ebalekela uHerode. Can you imagine God running away from Herod? Kodwa uhlale eGibhithe size sizotshelwa uNkulunkulu uzolinda azatshela ukuthi uHerode usefile ingoba uma u-careless ngalo ungaphandle angafa engakaveli ungaphakathi. So you've missed your identity, you've missed your assignment. Ngoba your assignment is linked to your identity. Abesection isikhathi ukuthi akabuye naye akathi ubuya naye nambe ku-12 years ngiyambona 12 years ena 12 years
Kusho umfana ungangena emasinagoge abheke naye. Ongena nje efika lapha wehlala neqwela. Ukhipha amavesi. Kanti umhlangano sewuphelile. Bagoduka uyise nonina nabafowabo. Bacabanga ukuthi ukhona among the crowds. Uma sebejika bekubangena ekhaya bathola ukuthi umntwana akekho ngizwa hayi uKristu umntwana akekho. Bese bebuyela eJerusalem bebheka umntwana umntwana uma befika bathumela besicela uJesu nimbonanga umfana uTrefis kuthiwe hayi phakathi ngathi usaqeqebula ebhalweni lo mfana ubusekile ebhalweni uthi uyise ngicela nimtshele ukuthi ubaba wakhe noma wakhe nabafowabo nodadewabo balaphandle bamlindile abezokuyingena kwakuyingena lento yokuqeqebula kwakhe bacela aphume kuyagoduka abese ephendula ngomkakwana bakhe athi baba nomama laba benza intando abafethu cha siyamtshela ukuthi wakhe babakhe labo mtshela uJoseph noMary noJakobo abafowabo silaphandle simlindile waphoqela ukuthi ayeke ama-debates agoduke nabo bagoduka naye for 18 years esashuka amadlele nje efundisa ukuthi nasenkonzweni kuyabuya akulala esontweni kuyabuya at the age of 30 mayiqhamuka uthi uJohane lo John oshoyo is a cousin brother. Is a cousin brother wevele manzi awumuzwa yini mayikhuluma kuJohn uthi nami benginamazi ukuthi uye umbulwa ngoba sekufika isikhathi uNkulunkulu ikhanya ezosho namhlanje eseno 30 years athi this is my son. This is my son. Some of great preachers, they died more, they exposed themselves prematurely. Text of another fihlwe bafuna ukuvela. The best way of killing umuntu ukumpromote prematurely. David efuna ukubonakala uUria akazange ayempini ethethe umkhono omgwazi wavula umbhalo incwadi promotion. Wathi ufike uyinikeze induna yempi nancwadi ibhalwe ngayo wathi ufike wayifunda incwadi ithi mkhiphe ophondo umfaka esifubeni sempilo wangena esifubeni kanti angekho ready for isifuba zathi mayishana nomshaya phansi. Kabazela simele relate nalo ngaphakathi kunongaphakathi oyaleza umhlaba kodwa lo ngaphandle uyaleza insini. Lo ongaphandle bekwensini eIden kodwa ongaphandle kwathiwa gcwalisa umhlaba uqobo. Manje kusho khona olokhekela omkhulu kunalo. Fanele lo azakwazi ukukhonektha nalo akuye. Mabe connecta ezo uNkulunkulu uthi nje nayi indoda yabona akasho nami mfana wami asho nami umntwana ngathi baleke uthetha umntwana ngesikhathi oyise nonina beyofuna babefuna umntwana kodwa indoda uNkulunkulu uthi sekuyisana. Wait until you develop into being a son. A son is somebody who can take responsibility. Son uziveza ekwazini ukuriska impilo yakhe for imfuyo kayise. David was a son. Now fika ibhubesi isonship yanqaba ukuthi ibhubesi ngavele lithathe izinyanga ekhona egadini. Umfana bathatha izinto ekhona. Mina mshado umfana uhlangana nabo abaningi. The sons will step up and say, not under my watch. This is my father's property.
Uma singaba ngale ndlela, there is no son ongalimaza uyise ngokuhlephula ibandla lakhe. Kodwa le nto yokuhlephula amabandla, you can't blame sons wodwa, blame nobaba ngokuba quick to release. Kodwa ufana vele ahambe ayistadium lapha emthandazweni, kuthandazwa bezoshumayela abuye athi ngiyishumayela isimanga kabi. Athi fikishe shumayela enikwe manje ithuba ebandleni kuthiwa akabe khona kushoyo, wafika athi bazane khona into engibusisayo uTT Jakes lapha kule ncwadi yakhe ethi so. So there is a line and njengoba ngiyifunda cela kanjalo ukuthi ngiyakhele phezulu kwalo line kaTT Jakes asho ngokwakhe hlela eqibaba alangana na authority hayi eletha phezulu ayise Shumayela mfana bashumayela lapha kwami nje kukhona ibabula abafana abama beshumayela nami ngima ngenyawo ngikhumbule mfundisi ukuthi nami lento eyenzeka mina ngisasanda God sasanda God lapha ngimphakela ngisho mfundisi sasanda God ngiyitsizwe besebandleni akushumayela bana ukushumayela umenyo inhlangano zothisha kusakhona esiyaba abavuthayo ababehlangana kombumbulo college kufike lapho uzokhuluma ukuthi uzopastor SP Clough ufike kushumayela ima ngifike ezweni ngihleli phansi ngithi mlaleli yento ngiyashumayela lamadoda abanamoya awangibona uthi kade ngishisa kanti uNkulunkulu is humbling me. Ukuthi khona into ishila abantu bayizwa akusho ukuthi you are a leader. You still have to submit. Uthi ushaya amabhubeso nawabulala izolo still goduka ekhaya yoba isana. Uyazi bazokutshela usuphethe ikhanda kaGoliath bangabuzi ubani wena bathi kusana. Celebrate ikhanda kaGoliath. But usana uphethe ikhanda ukusuthi kufanele bamenye baphuma manje bathi David babavela bayena bathi kusana. Ngoba bafuna ukuyibalela kuba ukuthi no usibaginqa Goliath